Kodwa nansi into engithi nje angikubhalele yona ngisakhumbula. Ngiyaphuma ekuseni, ngiphuma nomgqomo ngibeke esangweni, kuqhamuka nje okunye komfana ongathi kusaphara. Uthi nje sister, shuthi lento ngeke ngiyithole-ke uma ukanjena. Ngithi hawu yini manje le ukhuluma ngani wena? Uthi hhayi shuthi ngiyoze ngiyithole mase-right, futhi kobe sekuphindekile-ke. Ngithi hawu webhuti wabantu ukhuluma ngani? Ethi hhayi mina sister ngihambe ngicinga amaphampasi ey'ngane la anomchamo, nawe uma unengane nje ngithi uzowenzani amaphampasi? Uthi hhayi laba bantu base-Nigeria, khona ama-Nigeria ahlala e-P_D, manje siyabathengisela wona nama-pad, i-pad lilodwa 1,000 elisebenzile, kanye nephampasi lengane elinomchamo, hhayi elinamakaka. Ngivele nje nga-traumatise, ngize ngawufika esitobhini sengiyambuza ngithi mina manje lezi zinto bazenzani? Uthi hhayi bayazi bona bazenzani, thina okwethu nje siyigayela imali kuphela. We-anti uma kuwukuthi niyawafaka nkosi yami, cha ningabe nisawafaka, ningasalokothi nje. Shuthi nami impela mase kukhona ingane esengozama ukumba umgodi, ngiwagqibe khona amaphampasi ngoba akukho la sesiphephe khona. Ngisho emgqonyeni ethathwa umasipala asisaphephe ndawo.